I-multiple sclerosis yisifo esingapheli esithinta ingqondo nomgogodla esihamba kancane futhi siqhubeka ngokuhamba kwesikhathi esibonakala ngokuphindaphinda kwezimpawu nokuphumula kwazo. Ukubuyela emuva kulapho isiguli siba nezimpawu ezifana nokuba ndikindiki yomibili imilenze noma ukuba buthakathaka kwayo yomibili imilenze, ukungaboni kahle nokungagxili lapho sihamba. Izimpawu eziningi zalezi zivame ukuhlala isikhathi eside, zidlule amahora angu-24, futhi okungenani kufanele kube nesikhawu sezinyanga ezimbalwa ngaphambi kokuba siphinde sibone ukuphindela kwesibili kwezimpawu. Kuyilapho kuphela lapho singakwazi khona ukusho ngokomtholampilo ukuthi isiguli sinalesi sifo esibizwa ngokuthi i-multiple sclerosis ehlukile ngokomtholampilo. Kodwa lapho isiguli sethula okokuqala, thina ngeke sikwazi ukuhlonza lokhu njengokusho okuqondile komtholampilo ngokusekelwe ezimpawini kuphela, yingakho udinga uphenyo. Manje, ngokufika kwama-MRIs akamuva, amasu ahlanganisa ukuqhathanisa kwe-MRI kanye ne-tritesa-MRIs, lapho singathola khona amaplaqwe amancane futhi siyakwazi manje ukusho ukuthi umuntu unalesi sifo i-multiple sclerosis noma ngabe kune-clinical isolated syndrome, lapho kuba khona uphawu olulodwa kuphela. Kule MRI kunezindlela ezahlukene ezisetshenziswayo okuhlanganisa izithombe ze-TONE, TITO, FLIR kanye nezithombe ezithuthukiswe nge-contrast. Futhi ngokusekelwe kulokho, isici sezilonda ebuchosheni kanye nohlobo lwezilonda ezisebuchosheni singakwazi ukuhlukanisa i-multiple sclerosis kwezinye izimo. Ngaphandle kwe-MRI, kufanele futhi sisebenzise okwaziwa ngokuthi ukuhlaziywa kwe-cerebrospinal fluid, lapho kufanele sithembele, ngaphandle kokuhlaziywa okuvamile, kulokho okubizwa ngokuthi ama-oligoclonal bands. Uma lezi zinto ziphakeme, bese kuba namathuba amaningi, futhi uma kunezinguquko kumri yabo, kuba namathuba amaningi ukuthi kube i-multiple sclerosis. Futhi sinezinye izivivinyo ezengeziwe ezifana namandla avuselelwe okubukwayo, kanye namandla avuselelwe ezinzwa kanye namandla okuzwakalisa kwe-brainstem, okunjengoba kunjalo, kwengezwe njengemibandela yokusekela. Kodwa i-MRI kanye ukuhlaziywa kwe-CLEF kuba yisisekelo samathuluzi ophenyo. Futhi ngaphandle kwalokhu, sidinga nokwenza ezinye izivivinyo zegazi ukuze sikhumule ezinye izifo ezingabonakala zifana ne-multiple sclerosis.